Ayiphelele mfethu awuzi. Imina wethu Shumilezinsizwa umfana kaZobholiya mntaka namazobho libovu ikhaladi libovu ibhuni. Ulinga undandathi yefana lento ngithe ngiphuthume ewindini bavala ngathi ngemnyango bahlisa amakhethenisi. Ngithule ke manje ngomfana wesivalo ngiyababa. Namanje usenje uye lo mbhemu kaNokwanda. Nokwanda ungitshela ukuthi uyangithanda ungithanda kanjani? Yemawanza kanje ungithanda kanjani? Alumngama ufundile kodwa kanamenasi akananhloni uyachwayithe uma ekhuluma nami akangenzi indoda akayaleka akananhloni. Yabona mfethu ngithanda zonke uma ethi silapha Nkosi silapha Nkosi siphansi emhlabeni amanzi nabila yobaba muhle umhlaba nezilingo zawo siyalingeka senze lokhu senze lokho thethelela baba ungabali silapha Nkosi silapha Nkosi silindele ukuthethelela awubaba silindele ukuhlanjululwa ngobukona wethu kuningi emhlabeni zona zethu azibalwa awubaba nami uyangithethelele na. Asazadla imali Ba bukele Perfect TV lapha emakhaya konke lapha efinyelela khona ngiyanimukela ngiyanibingelela ngithi nje namhlanje siphakathi la kwaGoli kwaNyamaza ayipheli ngithi no wonder uhlala ungitshela ukuthi uyangithanda ukuthanda kanjani angivala kuyona yami amthanga ngihleli nabanikazi bayo ngoma leyo bathi uShumilezinsizwa Yebo. nabhala ama comment section nathi angimlande Yebo. yini le angifuni ukuthi inja le kodwa ubani lo futhi omdala mfowethu asikumukele kwiPerfect TV sibonge isikhathi sakho ukuthi uhloniphe nje uze uzohlala nathi mfowethu. Taka baba ngiyathobeka kakhulu ngiyajabula ukuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo nami kade ngilongela ibukela kude kodwa ke ngiyathokoza kakhulu ngibingelele nababukeli bePerfect TV nibingelele uShumilezinsizwa. Mfethu Yebo. unabantu abakuthanda ngempela. Yebo bhuti. Ngisho sibuza nathi ukuthi ubani manje nifuna simlande. Hayi bakhombisa ukuthi abantu bawuthanda umsebenzi wakho bayithanda into oyenzayo. Yebo. Hayi awunabo abalandeli abangamafake abakuthanda bafuna ukushutha namhla bhuti sakuthanda baliveza igama ukuthi hayi lo amjita siyamdinga mfethu. Mfethu nami ngibathanda nje ngizithanda. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi beliveza igama lami uma kwenzeka izinto lokho kusho likhulu kakhulu kumina mfoka baba. Mfethu uShumilezinsizwa ubani and udabukaphi uShumilezinsizwa? Shumilezinsizwa usabelwa kaMncwabe ukhulele lapha eBhulwa eMaritzburg. Ngitheke mangabe I think ngangifunda standard 6 kanjalo ngiqala secondary ngayifunda kwenye indawo yangasekhaya ekuthiwa kuseTaylors emvunulo duze naseMaritzburg kunekhala kithi futhi nalapho. So ingakho kwabanzima kakhulu ukuthi ngicacise ukuthi ngiseBhulwa ngisemgungundlovu ngoba vele mangithenga emgungundlovu. So mangabe elinye ikhala lasekhaya selike Taylors mhlawumbe seku9 ukugibela ngedrobheni. So ingakho ke mangiyibonga ngeke ngithi ngiphuma ezantsi emgungundlovu wandaba ibovane eBhulwa mawuthanda. So ke ngingumjita nje okhulele kuleyanda. Kanti ngihighlightwela ngalezi ibongo mina. Ngoba ngiyazazi kunjalo asayiphelele. Ngifuna ayiphelele mfethu awuzi. Imina wethu Shumilezinsizwa umfana kaZobholiya mntaka namazobho libovu ikhaladi libovu ibhuni. Ulinga undandathi yefana lento ngithe ngiphuthume ewindini bavala ngathi ngemnyango bahlisa amakhethenisi. Ngithule ke manje ngomfana wesivalo ngiyababa. Namanje usenje uye lo mbhemu kaNokwanda. Nokwanda ungitshela ukuthi uyangithanda ungithanda kanjani? Yemawanza kanje ungithanda kanjani? Akuxhunywe ndawo nje. Kunjalo mina. Akhothi uthana akho mzamo endlela izwe liphuma ngaliphelele. Yebo bhuti. Futhi no love uyashaywa la. Ulive wona mfethu siyawudlala. Ngicabanga ukuthi ngenxa yokuthi sinenkinga zokuthi mhlambe makumele uyo rehearse kumele kube nabafowethu ababhekayo kube izindleko kanjalo noma ungeke uzoqashwe. So into engeke ngiyenze ngoba umculo nginothando lawo ngeke ngihambe nje ngingedwa ngihlangane nobabudokuzini
ngihlangane namajita sizijemele ngingedwa ngibhongoloze just ukuthi ngiyilolonga ukuthi mase kufike leso sikhathi ngazi ukuthi abafethu mangibabiza sengihlanganisa into elula uyabo so akuyona into enkinga leyo mfowethu. Mfethu bana ungihleka kakhulu mase ngibuza lo mbuzo la ukuthi hey bathi ngiyawuthanda. Yebo ukuthi uyakhula ekhaya. Yebo. Uyawuthanda umculo. Yebo. Nami ngoba nje ngikhule nami ngicula nami mangogeza kodwa hayi ukuthi sengibona nje ngicocha ngifike la. Ubona nini ukuthi usungaya e-studio goqozisa njengabanye nawe? Angibonanga ngabona. Yabona umuntu mayeze lokho ekutshela ukuthi hey mfowethu sekukaningi wena njalo makunezimpi ushaya abantu mhlambe lento mawungayishintsha uyenze ibe isibhakela khona into engakuthatha kubeke kuyona yibona lento le. So ke nami kuyenzeka ke ngihlangana nabantu ngoba vele ukuculo ngicula ekhaya amakhwaya gospel kanjalo ilontuzana ingoma siyagida ekhaya ukuze ngithole naleli gama elithi Shumilezinsizwa ngaliphiwa umalume kanjalo. So uma sengifika la eGoli abasekho abantu ebengigida nabo. Sekuwukuthi ke ngangithanda uBhekimuzi sengithenga ama cassette uyabona kancane ngizwe ukuthi usekhipha ingoma ethile muhle impela umncane ufundile kodwa kanamenasi akananhloni uyachwayitheka uma ekhuluma nami akangenzi indoda akayaleka akananhlonipho ngiyalingisa ngiyathanda qhubeke kanjalo bese bathi abanye mfethu sisacela ukuthi ukusiphelezele ngiyikhumbula insizwa kwakuSipho Mahlokohloko wangifeature kwingoma yakhe sasinombuzeni okhabazela kuleyo mnyaka nje eminyakeni emidala iyadlula lapha ngo2009 so ngase ke ngidibana nobaba uDavid Mlwelo okade iproducer kaBhekimuzi uyena ke owacela ukusebenza nami wathi uyafisa ukuthi kube khona sekuhlanganisayo kwawukuthi ke isiginci ngangakasazi ngaleso sikhathi wayesethi mfana ukuze sizodlala into enobuqiniso funda isiginci ngoba lo muntu othi uthanda umculo wakhe ubezidlalela isiginci so ngafunda isiginci ngabuya futhi ingoma yami yokuqala engayirekhoda yiyo lo ethi nokwanda iyahamba kakhulu yafinyelela emadlebeni amaningi abantu bengifonela ngayo so iyona ngoma yami yokuqala engathi mase ngibuya ngiyakuyena ngathi hayi baba sengiyakwazi ukudlala ngase ngimizwisa lengoma ethi nokwanda ezinye zalandela ko special prayer kanjalo so ngangena kanjalo ke musicini mfowethu. Yebo sinto uqalile ukucula mangama CD ama-CD mangaki ama-album awu4 bese kube i-EP lengiqeda kuyikhipha ethi Confusion yabo kodwa ke wena mfethu ingoma mhlambe ezike studio more than 80 engangizishiye kule minyaka njengamanje ngiyacabanga ukuthi zikhona futhi nezinye njengamanje ngine-album engiyirekhodile ebinengoma eziwu15 ukucula angimi ngiyaqhubeka kube ukuthi uyabona mfethu mangabe uneplaza noma ungalima izivuno zakho zikuvume kuyaye ukuthi mase kufike lesikhathi sokuthi uthengise umbila wakho usuke eplazini uyofinyelela eShoprite kube ezinye inselelo lezo so phecelezi sengikhuluma ngesimo semarketing nedistribution iproduction ngiyenzile mina kodwa mase kumele ngenze lokho sekumele ngibambisane nabanye abantu kube nobukhulu ubunzima kulezo zinto lezo mhlambe mawungakaqondane nabantu abazokholelwa kuwena bengakushebi nalutho athi umuntu yazi mfowethu Shumilezinsizwa ngiyayibona lento oyiphethe ingasithatha sibeke kwenye indawo yabo abaningi laba abafuna nje ukumfamfatha abakusebenzise bakushiye kanjalo so ke ngenxa yalezo zimoke ngicabanga ukuthi iyona into eyenza ukuthi mhlawumbe ama-album ami abe mafishane agcine efinyelela kubantu kodwa ngiyaqhubeka ngiyasebenza nabanye abantu ngenza ama-backing ngobaba umchuno wejuluka obaba umzwakhembule kube nama-project akeceleni engiwenzayo uyabo ngale kokuba uShumilezinsizwa so injalo indaba mfowethu ngiyazi uyangena emculweni mfowethu ngena ngothando ulwaza lokho Yeah. Hamba uyiphosa sometimes
like ama-companies ajwayele ukuthatha ama-advantage ngaleso sikhathi. yebo Wena kwenzakalanga ngani kuwe kanjalo uthathe bekuthathe bekuyuze nje singabeka kanjalo? mfowethu angifuni ukukhuluma iphutha ngithi akwenzekanga, kwenzekile namanje kusaqhubeka nje kwenzeka ngezinye ke indlela. Yeah. Ngiyakhumbula nje mhlambe mangizokubekisela ngomunye unyaka ngake ngayo performa eMelmot, kwathiwa kumina ngiyoperformela ukuzipromote. Yeah. So mangehla ke estage lo muntu engangihamba naye mangehla estage ngiphuthuma ukohlala eQuantamini esasihamba ngalo besathi angilifuni artist eligcogcomayo, ngicela ukuthi uhlale phansi uzihloniphe, hayi nami ngithathe lawo magama ngoba phela ubaba mdala. Yabo, kanti uzothi sabuyela emuva bese kufika enye indoda izobonga kumina ithi hayi Shumilezizwa, ngiyabonga ukuthi ufikile wazoperforma, ngizokwazisa ukuthi sinikhokhelile imali engango 50,000. Kodwa leyo mali ayikazi ifike kimi, futhi kwakufanele siyolala ehotela, ngikaze ngilale kulelo hotela, ngalala nje kwemenye imizi yangakhona emakhaya. Savuka ngomdoko kanjalo, ngabuya ngeze eGoli ngaphiwa nje 100 rand. Yabo, so izinto lezo ezivamisile ukuthi zenzeke njengoba manje sinalenkinga ukuthi umsebenzi wethu suba online. Yeah. Kuyaye kube khona inkinga yokuthi kube nomuntu ozothatha umsebenzi wakho awufake kwamanye ama-app wena ongenawo ulwazi lwawo ukuthi akhokhela bani kanjani. So ubutsotsi ney'nkinga emusicini mina ngendlela engibona ngayo, ngibona ngathi nokuthi behle buyenyukela. Yabo, so nami ngangikubukela kude okunye ngakubona, kodwa asipheli mandla ngoba umusic siyawuthanda, into yakithi. Manje kufika lo muntu lo siphathi imandla esiniqashile. Yebo, Siyasho ukuthi ukhokhele 50,000. Awusabuzi ngani ke usingayo ukuthi awundoda ngizwa kuthiwa? angithi ke ngaleso sikhathi nganginenkinga ukuthi ngangiphethwe nami. So uma ngabe imanager yami lengiphethe ngizokweqa yona ngilwise umunye umuntu ngingabuzanga kuyona kahle. Yabo, ngoba egcineni lona iqiniso liyagcina livele obala. Yabo, ukuthi ngeke ngikhuluma igama lomuntu liyagcina livele obala, kodwa nje okade kumbuzo wakho Mntababa ukuthi ngeke ngabhekana nenkinga, cha ngabhekana nazo ngadliwa mfowethu. Namanje akukapheli, kuyaqhubeka kwezinye indawo kunjalo nje. Ama-rights umusic wakho uyawa-own bathatha leyo company? Cha, akimi mntakababa, njengamanje ngine-company yami engiyiqhushalazela ngayo, Shumilezinsizwa Production. Ngibe nabafowethu nobhuti abangisizile kakhulu, ngisebenze nobaba uDavid Mlwele, ngithe sengiyimela ngasizwa ubaba ubiyela eMelmot, ngalekelelana nenye insizwa futhi njengamanje njengoba ngiqeda kusebenza nje ijongo lalapha eMakhabeleni uMhlengu umfoka Ndlovu. Njengoba ngikhipha i-EP nje uyena obekade ngifaka isandla ukuthi ngiqhubeke ke phambili. So abafethu nje baye bangilekelele ngizama ukuthi ngikhulise le brand kaShumilezinsizwa, kodwa angena umuntu mhlawumbe olukhulu ongafisi ukusebenza nabanye abantu. Ngiyangithanda ukusebenza nabanye abantu, yabo, nabanye uthole mhlawumbe bahambela kude, kodwa ngelinye ilanga mhlawumbe iyogcina idibana inkawu nesikhwebu. Mangathi nje one word describe umfoka Molo, one word. Ayi, ube uchwepheshe. Chwepheshe. Ube uchwepheshe incitha buchopho ngendlela mina engambuka ngayo from a distance. Yeah. Ngoba ukuthi ngi-understand lento music ukuthi ifika ne-message ngizwe ngaye, nokwazi ukuthi kunomaskando okwazi ukubonga umama ngikuzwe ngaye, nokuthi kube nalobuciko bokuthi uma ekhuluma akhuluma amagama noma efuna into ukuyiqondisa, kodwa ayimbathise kahle, ingafiki isinqunu komunye umuntu. Yabo, so ezinye zezinto engayithanda kakhulu, enginethemba ukuthi nabahlaziyi
bomculo bayothi ngelinye ilanga mabeyibuka lento bayibona ukuthi salahlekelwa yiqhawe kubaba uBhekimuzi. Yebo. Uyafika emculweni uzodlala ushuni we-legend. Yebo. Alithandwa kakhulu. Yebo. Okumangazayo noma kwangajwayelekile. Yebo. Ungaphi eBhulwa? Yeah. Kusazoba khona lo mfana dlala lo shuni engapha. Eyaswathi namabhenanyawo edlala lo shuni. Okumarisbek asibazi beshaya lo shuni. Yeah. Lo shuni phela wamaphumulo. Okay, kusho ukuthi uqonda ukuthi bekozwakala kahle mangabe useZululand. Kuzwakala ole gadlela nje. Hayi ukuthi ngiyakhala ngiyabuza lo mfethu ngokwakho. Angawuqedi ngithi wena ufuthi ungidala lapha. Hayi lutho mina. Ngibuza ukuthi azake luhlangana nenqinamba ukuthi ushaye lo shuni kodwa ungala. Yeah. Kujwayele ukuthi abantu futhi babefika sasibabona emva lapha bangale abahlala lo shuni. Hayi uyazi mfethu ukuthi ezinye izinto zidinga ukuthi usondele kuzona. Yeah. Kahle ngowakhona mina eZululand. Yabo. Njengoba ngithi hey ngikuchaza nalo. Chaza isikhathi sakho. Oh. Hayi bekungayimisela ukuchaza. Oh. Kodwa kuyaba khona mfethu ukuthi abanye abantu bebengalindele ukuthi umuntu waseBhulwa angashalo layini yabo. So mawuzongichecka kahle bafo njengoba ngichazile ngathi ngaba seBhulwa, ngaba ko Taylors, ngaba ko Maritzburg, ngaba ko Thekwini, ngaba eZola, zonke lezi indawo lezi engangihamba yabo. Zangikhanda ukuthi ngibe umuntu engizothina ongekho stereotype ngokuthi ngibuye endaweni ethize yabo. And then kuleyo ukuthi ngowakhona eZululand, ngowakhona ngempela futhi. Ngikuchaza ngelinye ilanga. Hayi namhlanje. Yeah, ngokuchaza. Hayi ukuthi ungathi mhlawumbe mawukhuluma ngoShumilenzizwa ukuthi ngaphesheya kothukela ibhenanya ngelinye ilanga ngiyomangala mase ngitshela ukuthi mina kahle kahle ngubani. Mhlawumbe umfana wami. Hayi lutho uyaphaphalaza. Yakuzwa mfethu. Yeah mfethu. Lo shuni lo vele uBhekimuzi bekuyiqhawe lakho. Yebo. Wakhetha ukudlala ushuni wakhe. Yeah. Mhlawumbe mina ngingazi ukuthola umuntu ethi hey lo shuni njalo usafani mhlawumbe no baba uMolo ncamashi usewushintshile ndende. Nawe wabuyisela obunjalo noma usafana. Mfethu ukunyathela kwembadada akufani. Ngiqale lapho. Nawe mfethu noma singathola umuntu ongathi ureplace wena. Angeke azafane nawe, angeke azaphonsa lembuzo iphonsa kimi ngalendlela wena owenza ngayo yabo. So mina kwaba ukuthanda not ukuthi ngifise ukuba uyena ngazo zonke izinto noma ngishintshe indlela yena akadenza ngayo. Into eyenzakalayo nje manje istyle. Yes. Engasithanda ngasibukela kuye. Kodwa kubhala uShumilenzizwa. Yes. I-voice ekaShumilenzizwa, imbono ekaShumilenzizwa. Ingakho ngabhala ingoma eyayikhuluma ngokuthi special prayer umthandazo njani ohlukile kweminye na. Yafika nami leyo nkulumo leyo ngabizwa kweminye imisakazo abafundisi sebebaleka emaborder gate sebegile yona leyo mkhuba leyo engangiyibone ingakafiki kuleli yazinga. So ke kwakucabanga kwami. Yes. Osomatekisi bafowethu bayofa inhliziyo ibheke emuva yimina loyo. Akukaze wezwa mhlawumbe ingoma enjalo kababa uBhekimuzi. Kusho ukuthi nje ngihlonipha umculo wakhe ngokuthi bengimthanda kodwa ngizokhompoza ngikuveza ukuthi nami ngugulufu. Ngoba phela uselapho into ayisidlangile kulomculo wethu. Yeah. Mina ngithandela uShumilenzizwa. Yebo mfowethu. Iqhawe lami ngithatha ushuni wakhe. Ngize nginengoma ngiyiphendule seyibuya. Uvela ubone ukuthi lo muntu mongamphoqiwe esibhika shumi ngekaphinda acula. Ngiyasafudumeza phela. Mfowethu inkinga leyo. Angazi lento ngenza kanjani. Kodwa ngibona ngathi kunomehluko phakathi komuntu ocula isishembe negoso nomculi nomuntu ohayayo. Angazi lezi zinto ngingazama kanjani ukuthi ngikuvezele zona ukuthi azifani.
yabo awungivezela ukuthi kuzokhulumeke ngegama lomntwana ngifuna uthinta amagama abantu kodwa kahle kahle ngizama ukuqonda ukuthi uma ngabe umuntu obiza ingoma emvalelweni yabo yabo uyibiza ngokuthi vele uyinkosi yabo yonke into isenkanini yabo usuyafika ke wena usuyacula yena mntana womuntu kodwa into ezimbili ezehlukene lezo yabo uma ngabe futhi umfudumezi ngoba kuyenzeka futhi kufudumezeka yabo uthola ukuthi nje mina ngakhetha ukuthi abantu bazocula bese ngithatha ibeat yomuntu othize ngiyiphendule mina yabo kusho ukuthi between equality kune quantity impela kuya kube nalowo mehluko so angazi izinto singayihlukanisa kanjani kodwa zona zikanjalo awuqiniseke mase ukuthi la ingomeni kaMfokamolo ngiyazi ngendlela ubumkhonze ngayo sure uyithanda ziningi but ikhona le yodwa ongasithi nje kancane yona ukuthi cha yabona le ngoma yithi hayi namanje mina le ngisayidlala nje ngoba usayidlala zonke ngisho yabona mfethu ngiyithanda zonke uma ethi silapha Nkosi silapha Nkosi siphansi emhlabeni amanzi nabila yobaba muhle umhlaba nezilingo zawo siyalingeka senze lokhu thethelela baba ungabali silapha Nkosi silapha Nkosi silindele ukuthethelela awubaba silindele ukuhlanjululwa ngobukona wethu kuningi emhlabeni zona zethu azibalwa awubaba nami uyangithethelela na hayi mfethu ngiyazi emcimbini eminyadlala noma kule mkhulu singakaliboni ishumi kodwa siyathemba ukuthi isikhathi sofika mfowethu yazi mfethu usuphendulile kodwa nami ngithemba kanjalo isikhathi sizofika ezinye izinto bafo zikaNkulunkulu angiboni ukuthi kufanele ukuthi mhlambe size siyiquestion kakhulu ukuthi kungani lokhu kungenzeki yabo kodwa ngihlezi nginesicelo kubahleli bemicimbi ukuthi bengikhumbule akumina ngedwa umculi leyo nto ngiyayiqonda uyabona masikhuluma ngomaskandi ngathi ngikhuluma nomunye umsakazi wathi ku system yakhe umsakazo unomaskandi aba more than 1000 yabo so it's impossible for abantu abanjalo ukuthi bangasinelisa sonke kodwa makwenzekile basikhumbula noma bawukhumbula lo layini basikhumbule mfowethu bakhona abanyoza kwethu ngeke ngisasho kodwa mina njengamanje ngikhulumela mina uShumilenzizwa ukuthi ngiyacela ukuthi bafethu ningisondeze ngizoculela abantu ngiyawuthanda kakhulu lo mculo kaMfokamolo yes kunjalo ngiyazi uma uperform stage thi uyadlala yebo ikhona ingoma owazi ukuthi hayi yabona le mangathiwa ngisha angifanga kulezi engizoyidlala ezo3 noma ezo2 abantu basho kungiqetha mangashaya ngicika ngima USB uyithola ubadlalele yona yipi leyo ngoma wazi ukuthi ba perform showcase kule kuyidlala uzoyiqhatha nabantu hayi mfowethu njengoba nibulala mama nibulala ingane emaqedeni bashise ngomlilo amalangabe nongena kanjani emazulwini phela ingeni imthwale emazulwini hayi leyo mfethu ayi bayidinga kakhulu ngithi ngisathi ngithi ngiyaphuma bathi hey umthwalo or ngithi ngiyangena stage omunye angihlebela athi hey ungaphefumi njalo imthwalo ungayidlalanga yabo so ileyo ngoma abayithanda kakhulu kodwa ke zonke futhi bayayithanda ingoma zami mfethu abantu nje ngiyabonga kakhulu mfethu yebo ubonakala ngathi awuculelo TikTok asisho khona kodwa siyabona manje ingoma eziningi nanama challenge kodwa siyayibona futhi zona lezo awupheli u2 months isadlala wena ubonakala ngathi uyajula mawubhala ngathi mangilalele vele ngithi yazi ngiyarelate nale ngoma ngicabanga ukuthi mntaka mama yazi khona omaskandi bakudala noma abaculi bakudala othi mawudlala ingoma yakhe manje kudlala eyomunye othi ukhiphile manje kuba ngazuthi le ekhishwe manje yona endala eyayi quality yile yakudala yabo impela so ke
lento isiya nangokuthi wena njengomuntu izinto zakho uzihlela kanjani, uzithanda zimi kanjani. Kodwa mina ngiyayithanda into engithi mangiyenza noma mangibhala ingoma ngoba ngeke sihlezi siyabaculi. Khona isikhathi la siyofika khona siguge nathi ayibo lonto le. Kodwa mabeyidlala ingoma yakho bathi ezingasoze zabuna ingene lapho ngoba wawuzipha ithuba nesikhathi sokuthi uyicule ngokukhulu ukujula nokuthi uyibhalela abantu ukuthi ifinyelele kubona iyithole indawo uyabona. So ke izinto eziningi kufana nalento yosanda nezwe uyabo, ingoma yasekhaya ngoba vele ingoma yasemvalelweni kulula vele ukuthi ingene kubantu ngoba ngizoyithola nasekhaya nakuphi nakuphi. Kodwa mase sesikhuluma ukuthi ngihleli umculi ungibhalela ngendaba ukuthi usizile umngenhla ngaleso sikhathi ngibhekene naleso simo sokuthi ngixakekile, so sengikwenye indawo yokucamanga yabo. So ngiyaye ngizipha ithuba ke yona mfethu uma ngenza umsebenzi ngenze sure ukuthi ngenza umsebenzi ozobajabulisa abantu. Yebo mfethu, ngiyakuzwa lo Shuni lo njengoba yesho mfama lo Shuni oxeba. Yebo ububona nikhona enudlalayo. Yebo Kodwa anibaningi njengalo kaMgqumeni. Kulabo abawudlalayo. Wobusho ukuthi ikhona indlela mina ngiveke ngibona ngathi umuntu ayibafana labantu. Yazi ngisho ecula uShumi ngathi uMfowamona. Kodwa ubusho ikhona indlela ohluke ngabo silalisa kahle uzowuzwa. Uyezwa ukuthi hayi ihlukile le ndoda. Obani abakushayela kahle lo Shuni? Osho ukuthi ayimfethu kulo Shuni. Uyazi ke mfethu. Ngizokucacisa nje kahle. Before ngikuphendula ngoba sike sithi sonile egcineni kanti izinto zonakala ekuqaleni. Impela. Njengoba ungibuza nje ukuthi obani abangishayelayo. Ngesingawo. Ngesingami. Ngaqala ke ngalikhipha igama ukuthi hey ubani ngiyamuzwa. Lo engithe yena ngimuzwa engalimentionanga igama lakhe. Uyabona ukuthi sekuyinkinga. Ngibezwa bonke mina laba bantu. Ubani Inkosi yalo Shuni? Alright. Esaphila. Kulezi zinto zokuthi Inkosi. Kangathi kunale zinto zokuthi Inkosi kanjani? Clever. Cha mina nganikezwa. Nganikezwa abalandeli kunensizwa ngapha kamaphumulo eyathi nje mfowethu ngiyakunika mfowethu Kakataliya yabo. So izibongo ke maziza kuwe uyaye ungayinongi ukuthi uzozishintsha wena ukuthi kuthiwe sezingenye indlela yabo. Kodwa angisho ukuthi mina Inkosi yabo. Kodwa ngaphiwa kwathi hayi Shumilezinsizwa-Bhekimuzi. So ke ngase ngizamukele. But angikho kuleyo ukuthi thiwa ubani oyiNkosi ukwedlula omunye. Abafethu ngibezwa bonke bangiculela kamnandi. Ngiyafisa ukushare stage nabo siyenze lento. Uyafisa ubone nje wena? Yebo. Uzanefa? Nakho. Mandlanduna? Khona lo mfethu omunye. Gearbox. Gearbox. Yeah. Yes. Khona lo munye mfethu. Ubani lo? Onekhathi njengathi uBhekimuzi nomngane yakhe noma kanjani. Ngathi ngambona. Angikho sure. Kodwa nje wawumbona phela. Ugubhu lwami. Ugubhu lwami mangafosile. Phela ngeke vele sibaqede bonke abantu singabazi. Kodwa nje yabona nje ngikubalela ngithi Gearbox cha ngaba nalo ithuba lokuthi ngiphile nabo abafowethu ngasondelana nabo. Yiko ngithi ngiyabathanda ngiyabahlonipha kakhulu. Gearbox wasebenza naye. Awu sike sasebenza naye. Sike sasebenza. uMandlanduna? Hayi akukaze kube kanjalo. Hayi akukaze mhlambe kusazokwenzeka. Uxova maxovana, xova ngithi. Inkuzi empela. Hayi leyo nkuzi leyo ishaya kakhulu siyazana nayo sike saba nama shows. Khumbuleni sasinayo eCape Town saperforma sisonke lapho. Abafowethu nje esingena inkinga nabo. Yiko ngithi ngiyafisa ukuthi sike sinikezwe ithuba lokuthi sicule sindawonye kube mnandi. Kwenziwe into eyodwa. Ngane wethu. Fike naloya ugubhu lwami.
afike kufika wonke umuntu kahle nje wena mfethu ngifisa wena ngazi uthi bangaba baningana abantu abenza lesi style ukwenzela ukuthi nathi mhlambe sizothi makwenziwa ama shows besiqashe ngoba ngazi noma mhlambe lesi esinye uyabona vele abantu sebebaningi mhlambe sekuyi demand nakubona yabo but nami ngiyajabula mangizwa kuthiwa kunomfana oqhamukayo Halion ayikala wavele usakhuluma ipoint elibalekile lo Shuna sazi ngempela iyenza event iziphele singamboni odlala lo Shunweni hey asasi kodwa siyathemba ukuthi ngelinye ilanga boyebuka ngenye indlela hayi uNkulunkulu emhle njalo yabo akukho okungalunga mfethu December yebo EP iphumile mfethu inengoma ezintathu ethi confusion ngalenhle kalomina kawena bayithokozela kakhulu abantu ibhizi nje phela and uyayimisela futhi ngomsebenzi wakho kunjalo nje mntaka baba ngabona le promo yakho iquality yonke into mfethu khombisa khona ukuthi vele uinvest emsebenzini wakho kayinyusa nakho lokho idethe marketing ukodwa kulapho nje mntaba ukuthi mawenza umsebenzi wenze uyabona angibanga nawo amandla ukuthi ngenze lezi ngoma ezu15 kodwa kulokhu engikwazile ukuthi ngizenzele khona ngithe angikwenze kube ngalendlela engikufisa ngayo kwenze ukuthi uma kuya kumuntu kufinyelele ngendlela ekuyiyona mfethu ngiyabona yini wena ungaculi ngothando kuphela phela sesibona umuntu wekhiphi EP nengoma ezu6 ezu4 ezothando kuphela album 8 kwengoma mina ngabafo ngikholelwa ukuthi kumele udlulise umlayezo angithi ukuthi abanye abafethu abadlulisa umlayezo because yabo lento yothando into epowerful kakhulu ihlulo mengameli ihlulo dokotela ihlulo thishela wonke umuntu uyarelate nayo yabo kimina ziyaba khona ingoma zothando bese ngibheke wena mfethu ezinye izimo ezenzakalayo emhlabeni ngoba ngicabanga ukuthi nomuntu engangimthanda nengangibukela kuwe wayekwazi ukuthi ekhulume nangezinto mhlambe ezisegcekeni uyabo so nginengoma nje engangiyenza eyayithi ngake ngaba mdala ngaphinde ngaba mncane mntanami awukazi ube mdala wena so kunalento ukuthi mawukhuza ingane uyitshela ukuthi ayingakwenzi lokho bese ibona ngazi ukuthi mhlambe ihlukumeza noma ingoba ungayithandi bese ithi mayisidibana nenkinga kuyimanxa seyithe yazi ubaba wayekhulumile lento so ke ngibhalile ingoma yothando sengiyabuya ngikhuza umntanami sengiyabuya ngijabulisa insizwa zihleli lapha ehostel noma elokushini kumnandi nje kanjalo so ngihlukanisa kanjalo mfethu ekuqaleni inkulumo yakho balula into ebalekile engajwayelekile abantu abayifisayo sebenze nama legend hayi ama legend kaMaskandi kodwa music wonke eSouth Africa esahloniphayo ngikhuluma ngobaba umzwakhe Mbuli iJuluka kunjani ukusebenza nalabo bantu and yini ehlukile uma usebenza nalabantu abadala compared to nje negenge lenilingana nayo kunokuthula kune peace of mind ngalendlela ukuthi uyabona nje manje bafo mangabe kade ngisebenza nawe noma ungifonela ngesihle uthi Shumilezinsizwa ngicela ukufeature noma ngicela ukuthi sisebenze ndawonye ngilwamukela ucingo lwakho singene e-studio sishaya ingoma ungibikele lonke usizo lwakini ukuthi hey mfethu ngithengise nenkomo ekhaya anginamali nami usizo lwegingi ngiyalwazi anginamali mfethu singene ngingakukhokhisa mhlambe yabo uma ngabe sewusuka sesihlukene usukutholile lokho bokudinga kimi ukuthi sicule ndawonye sekuwena futhi kusasa osukhuluma kabi ngami kwabanye abantu sengathi ngiyafika ezitudio ethize sekuthiwa lo mjitha lona uthi wena wenza ukuthi uyabona mhlambe uyayibona into engizama ukuyichaza so abantu abadala vele ekukhuleni kwami ngangiwumuntu wayejwayele nje ukuhlala nabantu abadala so ke yayiloku ingehlakalela lento obaba umzwakhe ngafikela kubona ngisemncane kwahamba ke ngadibana nobaba uSipho Mchunu hlanganiswa ubaba uNothi Ntulu kade umngane wami omkhulu
awalale ngoxolo umngani wami odlule nje eminyakeni mhlambe emibili emithathu edlulile washona. So ngendlela ebesizwana ngayo besihamba naye kulezi indawo zo music engintroduce koba uChikothwala befike bengithande ukuthi hayi umfana ucula kanje sifisa bathi bayafisa ukuthi sisebenze. So sasebenza kuze kube namhlanje angeke ngize ngithi mangihlukane nekhehla sekukhona mhlawumbe inkulumo ezizongilandela uyabo. Even nakhona la einsizweni lezi zamaskandi ngisazosebenza nazo ngoba ngiyazilalela ezinye zazo nginama CD yazo ngiyazithanda kakhulu yabona. Ngisazozilalela ngisebenze nazo kodwa mhlambe ngicanthi isikhathi sona singakafiki. Yebo. Asiphume wezamabheshu egincini manje. Kunjalo. Makuthiwa nje uShumilezintizwa uyihlalele ekhaya. Yebo. Uthanda ukwenza nje moyihlalele. Sike emculweni manje. Ngale nje kokudlala isiginci. Ngale ukudlala isiginci. Umuntu wamancoko mfethu yabo. Angizwani nendawo enokuxokozela. Thanda amancoko ngihlale nezingane zami kudlala kube mnandi kube nje ya sikhumbule zamzukwane ngiphume ngepakeni ngibona abantu ngivakashela abantu ngithanda abantu mngani wami. Uma ngiseThekwini akwenzeki ngingayi kwaMashe hostel. Uma ngabe ngiseThekwini ngiyaya eMlazi 17 njengoba ngizwa ngithi ingoma ngayishaya bavuma phansi eMlazi 17. Yes. Nala eJoburg iso leso mfowethu yabo ngiphila nabantu njengoba ngikhuluma nawe nje ngithi sisemaboneni. Yes. La phansi kunephathaphatha njalo ngolwesibili sisuke siperforma khona. So ngilo umuntu nje mfowethu uthanda ukuba nabantu azihlekele kube mnandi kube nje. Uthanda ukudlula kanjani? Yangena kakhulu yasemakhaya mfowethu. Ukudla okunokhari kuyangixaka ngithanda umxhabhiso. Sport. Isport ke mfethu hayi ibhola la ifana lethi hayi kuyabheda ke ibhola. Sizolo nje sijabula nje wena uyilalele. Into engenandaba ngempela ke nje nayo. Ibhola. Awu ngisho nabantu besifazane ngaphila nabo babedlule bebuza ukuthi bona abantu basebholweni yini inkinga yakho yabo. Into engenandaba ngempela nayo kodwa bengisupport iPirates yona mfethu ngokuthi ekukhuleni kwethu makuthiwa usupportani nami mele ngisho ukuthi ngisupport abantu kodwa nje ngempela kuthiwa zihlangene e-stadium kune show ekufanele ngiye kuyo anginasikhathi ukebholeni mina ngiyoshaya iginci la ngiyakhona. Ukhetha i-backtrack noma ukhetha ulive? Ngikhetha ulive mntakababa. Ulive angazi ngathini kunalento ka live yabo. Noma ufuna ukukhuluma nabantu bafethu niyaphila and bona uphinde track ngalendlela okade ucabanga like ulive unikeza le freedom yokuthi ukwazi ukuthi wenze noma yini. Yes. Yeah. Ushumi mhlawumbe awuyiboni ukuthi uhappy ngaleli zinga okulo? Mina mfethu ngihappy ngomsebenzi wami. Yes. Italent uNkulunkulu angipha lona ngihappy ngalo nanokuthi ngenza sure ukuthi ngiyakwenzisisa engikwenzayo but la engikhona I don't think ukuthi kufanele ngabe ngila. Yeah, kufanele ngabe khona la sengifinyelele khona kodwa ke yiko ngithi uNkulunkulu mhlambe unohlelo lwakhe lokwenza izinto ngoba naku zisahamba ngonyawo lwembongo loshaya kancane. Mfethu uthini ngaleti yoqhawe lami? Kuqhawe lami ukuthi benze njani mntama? Umculo kusaphambili noma kusemuva ngasingawo? Hey mina mfowethu ngifuna ukugxila kakhulu lapho mina nje angazi ngoba manje yabo njengoba kade sichaza ukuthi nama anginayo inhlanhla yokuqasheka. Yes. Izinto eziningi ezenziwa ngoqhawe lami angizazi kahle hle. Yeah. Mhlawumbe ube ngiyafinyelela kubona ngibabona ukuthi babehave kanjani kusuke kwenze njani uyabo kodwa nje anginawo amaningi engawachaza ngoqhawe. Ubaleke yebo umbuzo ubaleke. Okay. Mfethu naba abathandi bomculo wamaskandi abathandi bashumi uthini kubo mfethu? Ngithi bafowethu Shumilezintizwa unesicelo esikhulu kakhulu ngoba sengike ngathi ngithi ngiya komunye umcimbi ngavinjwa
enye inkulumo ethi kumele ngibe nama-viewers amaningi ukuze ngingene kulowo mcimbi. Nokho-ke bengingayilindele ngoba bengingazi ukuthi izinto sezihamba ngale ndlela. Okusho ukuthi ukuze ngingene kulowa mcimbi sekuncike ekuthenini ngibe nalama-viewers engizicelelayo-ke kuwona kubantu bakithi ukuthi ngiyacela ukuthi uma ngabe kudingeka wona eningisapothe bafethu, ulike, usubscribe ngaleyo ndlela. Kumfana ongenankinga uthanda abantu, lo shuni ngisazoshaya ngiyawuthanda. Kukhona nokunye engikuculayo kuseceleni kohamba kuvele futhi ngisebenze namanye ama-artist kanjalo yabo. So ngicela i-support more than anything. Uma ngabe kukhona la engone khona ningene ku-Facebook wami uSabelo Kakataliya Shumilezinsizwa, ningisupport njenganza kwethu, ningibonise la kunamaphutha khona. Bafethu usekhulumile uShumilenzizwa, niyazi-ke nani. Wonke umculo ofika la mina into engiyinxenxayo. Asicela seku-YouTube before sikhuluma into eziningi. Khiphile i-EP. Shona khona seyiviewa bafethu, athola ama-views naye, athola imali lencane naye akwazi ukuphila, akwazi ukuqhubeka esikhiphela umusic omnandi. Shona ku-Facebook, khulisa i-page lakhe. The time ukhula i-page, iy'nkampani zokugqoka ziyambona, zimgqokisa iy'mpahla mahhala, uyaphila njalo uShumi lapho. I-support yenu bafethu yona ebalulekile, and lezi zinto engiyishoyo ayidingi imali. Uhambe lapho nje follow i-page for free. Ulandele nanguShumi, lonke nama-updates akhe uzobe wakhipha lapho mfethu. Yebo, zonke izinto ngiyazichaza lapha, ngibe live ngikhulume nabantu. Mfethu sibonga kakhulu ukuthi masingapha emaboneni uhloniphe isicelo sethu, ufike uzosivakashela, hlale nathi sixoxele kamnandi. Ngiyathemba ukuthi umuntu bengamazi uShumi, mhlawumbe ebonela ufana oyitshenayo, kodwa namhlanje usekwazi ngenye indlela. Mfethu ngibonga kakhulu, ngibonga angazi ngathini, kodwa ngiyabonga nanini maningidinga ngohlezi ngikhona. Ngiphinde ngibonge nakubabukeli be-Perfect TV, nganza kwethi isandla sedlula ikhanda. Ngiyabonga mfethu. Like before sivale thina sine-quiz. Angazi-ke nini ubaleka usuku lonke lana kwi-interview lana nizokwenza njani? Ngoba ngibeka izinto eziwu-2. Mfethu Ngizothi uShumi noma uNoxolo. Hayi mina fanele uNoxolo. Shuthi awumkhethi uShumi. Awuchazi ukuthi yini ungamkhethanga haya asivele this is a game. Nalobuka ekhaya angayithatha personal. Mfethu. Sesingayiqala. Mfethu. Ichazelile. Awukhuluma. Waqashe ngesithupha singekho. Kulungile mfethu. NginoDogzini. Nophathaphatha. uDogzini. uDogzini sure. Ngino Masefa. Nonothi. Ngino Somnandi. Noashela imhlophe. Somnandi. Ngino Gearbox noMandla Ndoni. Gearbox. Ngibe noPhuze Chemist noMfazi Omnyama. Bathanda bobabili kodwa ke kulungile ke sinike umfoka Mqozoli. Ngibe noLaqapha noMudemude. Bani uLaqapha? Ngazi igama nami mazi. Umudemude ubani? Wamculwa nganga eSouth Coast, ngathi umzimkhulu bani ngalapho eSouth Coast ngamazi. Uyabona estudio ethu ubani GMT esethekwini. Ngicela ngazi umuproducer osebenza khona. Na ucula uGiya. Yena ngisho umudemude yena lo ucula uGiya. Ulaqapha ke. Ngathi naye ucula uGiya angithi. Na ngithi wanga bobabili abaseSouth Coast. Manje uyabona ukuthi uzobe ungikhetha izinto engingayazi. Cha laba ubazi bo2. Cha lutho angibazi mina, angifuni qamba amanga. Ngigcine ngithi ngizafakaza into engingayazi ngoba okay. Umbuzeni nenyoni emhlophe. Biya baba. Ay. Ngeke lapho mfana. Ngeke. Uyazwa ngeke. Siyachaza. Okay, hayi angichaze mfethu. Umbuzeni ngidlale naye iginci. Unyoni emhlophe sidlale naye iginci, Besisonke khona iflethe lapha phezulu ehill babathi
iLas Vegas besihlangana sonke njengabafowethu masiseThekwini sihlangane sonke kube mnandi kube nje yabo so babafowethu nje bonke abafowethu namanje la WhatsApp yami nginabo bobabili so nje ayi ngicela umentabeni ngalabo baphela nginosaliwa uyababa noGqizile yabona inkinga into ezokwenzeka la inkinga into ezokwenzeka la kwangathi ungangibuza ukuthi kubuza uba lo muntu uyamazi engizombuza uyamazi na yabo Ayisho ngoba uyazi inkinga yini namntama eh mina njengamanje yabo njenga uShumilenzizwa kukhona abantu abangangazi yeah okungadinga umchazelo ukuthi uShumilenzizwa wenza istyle esinjani kwenzakalani kufika umfana omncane njengamanje adume azi ukwedlula mina so uma ngabe lo muntu lo umbuza ngami ethi akangazi njike ukuba ngazi ukuthi mhlambe wena usunenkinga naye kanti umuntu okhwezelelele lo muntu uba ungamasale noGqizile okwangiyazi chaza kanganje khona ungamazi cha mne wethu angibazi bobabili usube uqamba manje isiZulu ke manje okay nosenzo umthetho yamasenzo umthetho usaqhubeka yokugcina phela nginosenzo umthetho usenzo ngekuhlala ungamazi ngiyakwazi uzobaleka wapi umthetho no Lucky Dube awuma usenzo manje hayi uLucky Dube yena ngimazi usenzo usuka akusabalekile okathenze useyamazi manje usenzo nginika uDube mfowethu asivalele lo ukuthi akabaleki bafethu ngiyathemba ukuthi lapha emakhaya ni enjoy interview yami noShumi ngicela nenze njalo somfollow enkundleni zokuxhumana ubeyidlalela njalo ayikho umuntu angamazi ngiyadlalela bafethu olaxapha ngiyabazi oBhiya olova bangasemakhaya osaliwa inkunzi yegoso lapha bafethu until this time ba sure away